Siyabingelela lapho-ke kumukela ekhaya iMashelela TV. Namhlanje-ke simenyiwe la sikhona la Beverly Hills Hotel eMhlanga njengoba nibona i-view is beautiful, it's breathtaking. Lana-ke nginoPapa G. Siyamazi uPapa G. uPapa G hleze nje enza imicimbi eshukumisa itheku. So namhlanje-ke uphinde kwasibiza-ke futhi-ke wathi asize la. So Papa G siyakumukela kuMashelela TV. Siyaphela tata niyaphila kwathi? Siyaphela njani? Sagcina nale Paris Mountain. Hey bafethu. Siyabonga khona right kodwa. Right. So Papa G siyabonga kakhulu nje isimemo sakho ukuthi size lana sizobungaza umcimbi omkhulu ozoba nge-30 zaka-August. Isazi ukuthi nje Women's Month. Siyabonga nje kakhulu ukuthi nithathe initiative ukuthi niphakamise umuntu wesifazane, especially umuntu wesifazane omnyama, especially umuntu wesifazane onganakekile, odelelekile. So siyabonga kakhulu nje ukuthi yini le yanenza ukuthi nize nicabange nje ukuthi ake sithathe iphinifa nje into ethatheleka lula. Sithathe siyenze kube into eclass, kube into nje engenisa ko-Beverly Hills Hotel kanje. Sizalwe omama abafaka amaphinifa. Sinzalo yasemaphinifeni ngoba bengishilo nje ukuthi wami umama ayisota amatisi sitenge egqoka iphinifa. So-ke iphinifa into ebalulekile ngoba libe umkhiqizo ukhiqizo loPapa G abantu abambonayo through iphinifa, through abantu abadayisa erank. So ingakho sithe asithathe ibe class because last year besihostele eMashroom kulo nyaka ingakho sithe ayihambe ICC sifisa ukunyusa izinga kanjalo. Ingakho sithe ne-media briefing asilethe la kuMntakabani. Siyazi ukuthi eMhlanga alikho hotel elibiza odlula leli kodwa sithe no asenze i-media briefing yakhona siqale sidle. Actually it was the breakfast media briefing where khona sizodla breakfast nani sikhulume nani siqede almost everything then masengithulele nto uzihambe no faka einkundleni seniyibonile ukuthi into ebhekene. Ayisabonga kakhulu ayisithi Misuthi. So nje mbukeli lapha ekhaya siyeza i-30 nangoPapa G nathi i-event iphinifa on flick. Le event ivuleleke wonke umuntu wesifazane njengoba sizile nichaza lapha ukuthi ayikhethi bala lamuntu, ayikhethi bani kusukela kumncane ematshitshini kuze kuya phezulu. So nje ubatshele mina ngiyazi ukuthi ngizithele kodwa bona bebengekho. Sicela nje ukuthi bachaze ukuthi le event ivuleleke kubani. So wonke umuntu ofisa ukuba khona from umuntu oyingane kuziba umuntu okhulile, from itshitshi kuya kubantu oshadile kusalukwazi ugogo. So-ke siyamema nonke bonke abantu abafisa ukuthi bebe khona bavumelekile befake iphinifa labo bethenga ithikithi labo besondele phambili. Siyabonga. Njengoba nibona nje nami ngifake iphinifa yini. So usuyimcimbi already. So ucela ubatshele ukuthi amathikithi bazowathola. Amathikithi atholakala eSpa naka-Tit Pro. uSpa no-Tit Pro from 200 rand to 1.5. Siyazi ukuthi general 200 rand, 350, 500, VIP 800, VIP 1500. Thank you. So seyatholakala nje. Manje atholakala xa siqeda ukuvula manje. Izweleke the big G himself. Thank you. Okay. Njengoba-ke sike sasho ukuthi sisekhona la eBeverly Hills Hotel la kwenzeke khona izinto la kune-launch khona yephinifa on flick. Lana-ke sino Madam, the lady of the moment. Siyabukela kuMashelela TV. Okay, sacela nje ukuthi utshele umbukeli ekhaya ukuthi yini le eyakwenza ukuthi uthathe nje isidwedwe nje esidelelekile nje. So mama basemakhaya because siyazi ukuthi iphinifa lesi sikhulu so mawethu beyogqoka amaphinifa kuyinto nje edelelekile nje enganakekile nje iphinifa. But manje siyabona iphinifa kuyaswenkwa ngalo, iphinifa lisebenzisa fashionable. Iphinifa is the thing now. So yini wayithola kuphi nje le idea ukuthi yazini ake sithathe lento le esikhule ngayo idelelekile sithathe lento le sikubeke kwenye izinto. Sanibonela emakhaya, igama lami nguNokuthula Khasibe from iPhinifa on Flick movement. I think iphinifa ngiqala ukulibona ekhaya when you grow up. Mina I'm from KwaMashu, ngikule KwaMashu, ngizalwe KwaMashu, ngakhula KwaMashu. But my grandparents bona umkhulu was from Lesotho and my grandmother was from Eastern Cape. When you grow up under a roof where you're growing up in the 100 background, ezinye izinto uyayibona ngamehlo omunye umuntu angazayibona ngayo. Ngarealize ukuthi sikhule uma wethu ebamba amatofa beyaphele ufido but umuntu ayimile kakhulukazi kwakuyisalukwazi nekhehla nemanye empesheni. And ngisalukwazi usibona nkosami isiphithizana nephinifa lalo othola ukuthi mhlambe awu-2 kuphela uyawashintshanisa but
uma uthi uyabheka enza iy'manga ngoba siyafunda siyadla noma singekho that privilege but bona impilo injani iyaqhubeka abantu abaphumelelayo kuthe manje sengiwumadam nami sengikwazi nokuthi ngiye phesheya kwezilwandle ngibizwe koLondon ngiyo-raise ama-funds ngafica lapha kwenziwa ama-high tea. Ama-high tea, it's for women to voice out, to come together and talk about iy'ngqinamba abahlangabezana nazo beshadile isemsebenzini nje you know istruggle somuntu wesifazane, GBV, domestic violence and all those things. I came back ngawa-initiator le-South Africa ama-high teas but ngokukhula ngahamba ngathi mina leso salukwazi sami esasibukela kaphansi sigqoke iphinifa siswele nayo yonke into kusho ukuthi sona uma ngenza ama-high teas o-Beverly Hills no-Oyster Box awekho amahhotela engawahambanga mina ngenza ama-high teas but nalayikhaya nje bangazi ngoba ngiyi-customer lakhona elidala but ngabuka ukuthi indaba iqala ukuthi thina asikho comfortable with i-traditional yethu asikho you know nje asikho proud nge-pride yethu ukuthi into ephinifa siyibukela phansi ney'shweshwe kanti yibona laba bantu abakhiqiza omadam nosi ngase ngithi I would like manje ukuthi going forward la ma-high teas bengiwenza siswente sigqoke size ko-Beverly Hills nokubana asiwagqoke sigqoke isintu sethu ne-pride yethu so lento yokuthi iphinifa libukele phansi silithathe iphinifa sil-elevate libe yinto enjani eyi-significant empilweni zethu. Okay, siyabona nisebenzisana no-Papa G Fast and Quick, yes. So mhlawumbe lokho budlelwano benu nifome kanjani u-Papa G siyamazi kakhulu vele lapho kwama-events nezinto kakhulu zesintu so ubudlelwane benu bufike bafomeke kanjani lapho? I think u-Papa G ngibona i-initiative yabo, i-concept yabo le yamajiwelele ngayithanda lento yamatshitshi noma uphelo kamasho you don't see much of amatshitshi but ngikhulele elokishini ngayithanda lento ngozi I'm also the founder ye-Podcast Affirmation ngathanda ukuthi you know what as omama abaphinifa